Alikho elishoni ngenazo ezalo yamkela kenazi ezihamba phambili namuhla. Umongameli wethule olokusiza izisulu zodlame. Isiloke situse ukwesekwa kanti isabanjwe ngophondo imbokode. Izindaba zo1 KZN TV zifundelo siyabonga wakadumani nabezulu edume esandlwane siyakhuleka. Ubuphungu ngobuningi bawo umphakathi waseNdwedwe namuhla ngesikhathi umongameli wezwe uCyril Ramaphosa ezokwethula uhlelo iTruth and Reconciliation Commission. Lolu hlelo kuhloswe ngalo ukuhlomulisa imindeni eyalahlekelwa amakhaya noma izindlu ngezikhathi zodlame. Lolu uhlelo oluthinta imindeni eyathinteka ngesikhathi zama-1980s nama-1990s eyalahlekelwa amakhaya abo ngenxa yodlame olwaluthinta ezepolitiki. Ngalezo sikhathi abanye bathola ukulimala kanzima, abanye balahlekelwa impilo zabo. Umengameli kwinkulumo yakhe uthi ukubhekelelwa kwale mindeni ngokulungiswa kwamakhaya abo lokho kuwuphawu lokubuyisa isithunzi nozinzo kanye nokubuyisana. iKZN ibaluleke kakhulu empilweni yeSouth Africa. Nani ke namhlanje ningabantu ababaluleke kakhulu ngoba siqala le project uMinister Mamluku Kubai wayekhuluma ngayo. Iproject ebaluleke kakhulu esibiza ukuthi reparations. Ngizoyichaza kahle ngesingesi ngoba izohamba umhlaba wonke eSouth Africa yonke ngoba kuningi okufanele ukuthi sikulungise okwamoshakala ngalesi sikhathi sembuso yeapartheid futhi nalesi sikhathi sembuso yamangesi namabhunu bayiphuma lephansi. Ungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo udenswe umphakathi ngendlebe ukuthi abantu abafaka isicelo kulolu hlelo abantu abathinteka kulolu dlame noma izingane zabantu abathinteka. Ngize la ngokujabula futhi ngokudumala. Ngidumele ngoba uhulumeni webandlululo wayekhetha abantu bakithi wayemosha imindeni yethu kakhulu njengomphakathi waseNdwedwe njengoba abasebashilo ukuthi la ekhaya abantu baningi balahlekelwa imizi yabo. Wafika isikhathi ngensukwana nje ezincane abantu abaningi bashiselwa imizi kwafika nje abantu bathi abantu babaleka omama basala nezingane ezihlangananeni banganayo indawo yokufihla amakhanda. Wafika uhulumeni wentando yeningi wathi sizokulungisa lokho kodwa sekushiwo nalindi isikhathi eside njengabantu bakithi. Ongumeya eNdwedwe ubonge ukufika kaMengameli kule ndawo waphinde wadalula izinkinga ababhekene nazo zesidingo zomphakathi esidinga ukuba banyusele isabelo mali ukuze ezinye zazo bakwazi ukusifeza ngendlela. Nawo siyakwebukela ke Mengameli phambi kwakho ngethula abantu baseNdwedwe. Le community oyibona la president is a very poor community. Laba bantu obabona la Mengameli bayahlupheka. Imndeni eminingi here president iphila about the social grants that you provide as the president. If ukwazi Mengameli to come here and ubone so many young people in attendance, it shows you that young people are not employed. That is why you can see them, they are able to attend the event. Imndeni ehlomulile izwakalise ukujabula ngokuthi uhulumeni usifezile isithembiso asenza kanti imndeni iyona esikhethelayo ukuthi ilungiselwa ekhaya noma inikwa inana leso sabelo mali uma kuukuthi emva kodlame yakwazi ukuzivusela ekhaya. Kodwa bokhosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngekwasonkombo eNdwedwe.
Isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini sibonge ukwesekwa yisizwe ngesikhathi ke sihamba amacala ombango wesihlalo. Ngekhathi ekhuluma ungangezwe lakhe enkonzweni yebandla eCovenant Fellowship Church International okuyi-CFCI ngamafuphi ebebanjelwe esikhaleni eMfolozi TVET, sizwakalise nokukhathazeka ngempi eqhubekayo phakathi kweMelika ne-Iran. Isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini sibungaze iphasika ngokuvakashela ibandla iCovenant Fellowship Church International eMfolozi TVET College esikhaleni kulempela sonto. Isilo sidlulise amazwi okubonga ngokwesekwa emzimeni ebesibhekene nabo. Ngithokoze kakhulu indlebe ukungibeka indlebe ngizosuke ngikhulume kakhulu kanti angizele ukuzokhuluma okwami nje bekuzobonga nokubonga emkhuleko yeni nokuthi nihambe nami uholo engihamba kulo ebengufisa kakhulu ke ngiyazi ukuthi abaningi bacabanga ukuthi awuseyiphelile inkantolo sekuyehlela manje zulumnyama ngoba sesiwine yonke into manje izinkantolo kungasekho umuntu ozosiphikisa sona isikhathi sokuqala ke manje la uqala umsebenzi wesizwe okungumsebenzi kaNkuluNkulu manje Indlulamithi icele ukuba kukhulekelwe ukuphela kwempi eqhubekayo phakathi kwamazwe iIran, iIsrael kanye neUSA. Kwafika eminyakeni emibili edlule indoda yafika kumina yaseIran. Yafike yangixoxela ngaso lesimo esikhona manje. Ngiyamangala ukuthi awu nansi lento ayikhuluma ngayo. Kodwa indlela sibeka ngayo umfundisi uDlomo thina siphuma kwi-COVID ngoba ukhulume nge-COVID nje kodwa lesimo engicela ukuba sisikhulekele njengesizwe sizokwedlula i-COVID lesi simo uma singasikhulekeli. Ngiyacela Zulu, ngiyacela sizodlula i-COVID umhlaba uzoma nse ngodizili nje no petrol kuzoma ukudla imithi. So ithola kanjani imithi esuka koThekwini sikwanongoma izobe ihamba ngamphi petrol loyo moto. Ubuholi bebandla budlulise amazwi okubonga ukwengamelwa isilo enkonzweni ephasika. Asinawo amagama okusho ukuthi singathini. Amagama ayasiphelela okubonga. Okuqala ngokuthi ube nathi uthatha usuku lonke uzoba nathi. Siqala ukuthi sibonge uNkulunkulu ukuthi ekugcinile. Ngiyakhumbula usuku olwalandulela usuku lwaseMabhida sise Westville sikhuleka sithandaza nawo selesikhulu simbalwa nje masikubona namhlanje uphakathi kwethu siyakubona uNkulunkulu uqinise kakhulu kuyinjabulo enkulu ukuthina ukubona uphila. Amagama usuwakhulumela sebemakhulu kakhulu akufuni futhi ukuthi ngikhulume ngandise ngokwenhlonipho. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseRichards Bay. Loyo wake wabanga umongameli wophiko lwabesifazane kuKhongolose uBathabile Dlamini uthi abantu besifazane noma bengasebenza kahle kanjani okudlula besilisa kodwa ke kubukeka ke besanqindwe amandla okuhola leli qembu. uDlamini ukusho lokhu ngenkathi ehambela umcimbi ukubungaza ingqalabutho uNanase Majola waseMbali eMgungundlovu. Ngenkathi amalunga kaKhongolose eMbali ngaphansi kwesifaka umthembu branch ebungaza ingqalabutho yawo uNanase Majola aqhakambise kakhulu iqhaza lembokodo kumbutho kaKhongolose kanjalo nokunyathelwa kwamava embokodo nakuba esebenza ngokuzikhandla. Imbokodo kade yayibambile umzabalazo kaKhongolose kusukela le komama uCharlotte Maxeke kade sasibambile kodwa ngoba la esihlala khona eSouth Africa yonke kune patriarchy kakhulu fanele thina size siprove ka20 ukuthi sinawo amandla before sikhethwe. Abanye bakwazi ukusebenza kakhulu ngaphezulu kwabantu besilisa kodwa ba recognize. Abanye bayanyathelwa
kuphinde kurecruitwe bona laba esibakhulisayo ukuthi balwe nalabo abanye ababonakalayo abakhulayo. uNanase Majola uthi bawusebenzela ngokusikhandla umbutho kunzima ngesikhathi zezimpi zombangazwe kakhulu nangu umfana omugcina uyabona nangu uthoka kakhulu mina ngakhala kakhulu uma ngempela bengawulahla ukhongolo sebewulahla bengawusebenzile thina inganze iphuma le emaweni owathi umntana eyiboshwa uthi kambe ziboshelweni ungazi manje sengiyazi ukuthi ingane yande iboshelwe iqiniso sengiye ngithi hayi fire sisha sibambeni sibambe yinye ayikhededelayo mina usethuneni nje uyazi ingane zethu zadlala kanjani zenze nje nabaningi bayazi ukuthi ngiphuma phi nabo angisenamlenze through ukuthi bekuthanda ukhongolo sebafana. Omunye wayizabalaza noNanase Majola uthi basebenza kanzima bewabevuka belelwa umbutho kaKhongolose. Babgwala onanazi basifica sikhona sajabula mesithola abantu basembali sazi ukuthi sizogaina more kukhona obathabile beyingane ngaleso sikhathi kodwa bebambile umzabalazo bekade besokola ngendlela enazi ngayo ukuthi kwakusokoleka lembali moyi einsindo moyi UDF wawushaya ubulawo. Izinhlaka ezahlukene kuKhongolose eMgungundlovu zituse kakhulu amagalelo kaNanase Majola oseneminyaka engama-77 edla anhlamvana. Roma basifundisa ipolitiki mhlawumbe kube babengekho ngaba simile namanje mhlawumbe ngabe siyadwanguza njengabo bonke laba badwanguzayo sayidlalile umama Nanasi la imbali la kulomuzi thina sikhula sabantwana besicasha khona sicasha khona ngesikhathi sodlame ngesikhathi samabhunu ngesikhathi saKorenov ngaza yonke leyo contribution singabungazi nje kuphela yena umama uNanasi bungaza wonke amaqhawe namaqhawekazi alwela inkululeko andaqinisekisa ukuthi indawo yasembali akubi indawo la khona ubandlululo uhulumeni waMadlagusha odlalela kulona. Indawo yasembali ingenye izindawo ezinomlando omude ngakwezepolitiki. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMgungundlovu. Ake sivele sihlabenali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye izindaba mesibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu. Yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Umongameli wethule olokusiza izisulu zodlame. Isiloke situse ukwesekwa kanti isabanjwe ngophondo imbokode. Abashayeli bezimoto kuleli bavuke ngolesithathu olwedlule isinyukile intengo kaphethiloli nekadizili eningizimu Afrika ngenxa ke yokunyuka kawoyela okudalwe yimpi eqhubeka eIran. Ekaphethiloli u93 unleaded no95 unleaded inyuke ngo3.06 iliter. Ekadizili u500 ppm inyuke ngo7.37 kwathi eka50 ppm yona yanyuka ke ngo7.51 iliter. Kwelulekwa ke abashayeli bezimoto ukuba ke basebenzise nazi ezinye zezindlela zokonga udizili nophethiloli ezimotweni zabo. Uhulumeni umemezele ukuthi uphungulela abashayeli umthwalo ngokwehlisa intela ye-General Fuel Levy ngo-R3 isikhashana kuze kube inyanga ezayo lapho uzophinde ubuyekeze khona leso sinqumo. Ize kunjalo kodwa intengo yelitela kadizili ibiza imali engaphansi kuka-R30. Nazi izinto kumele bazenze abashayeli ukonga uphethiloli nodizili. Hlala njalo uhlola ukuthi umoya osemathayini uyahambisana yini noshiwo inkampani yakha izimoto. Lokhu kungenza ukuthi wonge uphethiloli ngo-3 kuya ku-5%. Uma unyathela amafutha kahle ushiye isikhala esanele phakathi kwakho nemoto oyilandelayo kusiza ukuthi ungabreak ngenasidingo uphinde unyathele nokungakusiza ukuthi wonge uphethiloli ngo-15%. Ezimotweni ezishintshayo ungashintshi amagiya angakafiki ku-3000 rpm kusiza ukuthi wonge uphethiloli. Ijubane wehlise isivinini ngo-20 km/h kusiza ukuthi wonge uphethiloli ngo-20%. Ukushayela budlabha lokhu kunciphisa ukonga ngo-15 kuya ku-30% kuthela wayeka no-10 kuya ku-40% esiminyamenyeni lapho uphinde usuke khona. Ehlisa umoya umushayela. Kepha izinto ezingenasidingo emotweni ukudumisa imoto imizuzwana engaphezulu kwa-30 kumosha uphethiloli. Amasensa alawula indlela izimoto zikamuva ezidla ngayo uphethiloli kwenza singabi khona isidingo sokulokhu uyifuthumeza. Lezi zindaba ze-1 KZN TV nizibeka siqiniseko cele eRichards Bay.
Sekungenele kwinyanga yesine amaciko ehlukene esifundeni Kingcetshwayo engayitholile imihlomulo yawo. Lamaciko abe yingxenye yokunandisa emcimbini okuphela konyaka uMhlathuze Sunset Fest obanjelwe ke eMhlathuze Sports Complex ngomhla ka-31 kuDisemba ngonyaka u-2025. Lamaciko athi azolwa kunqamuka izandla kuze kuba abahleli balomcimbi akhokhelwa ke imihlomulo yawo. Sezingenele kwinyanga yesine ubude besikhathi amaciko ahlukahlukene esifundeni Kingcetshwayo engayitholile imihlomulo yawo ngemuva kokunandisa emcimbini wokuphela konyaka uMhlathuze Sunset Festival. Lamaciko athi awasazi izizathu esenza ukuthi engakhokhelwa imali yawo. Sathembise ukuthi mangabe kudlula i-event sizokhokheleka. That was uDisemba kuba nalezo ingxoxo sabanazo nabahleli bomcimbi. Njengamanje siku 2026 ku April 7 azikho imali esesike sakhokheleka zona okusenza ukuthi ke size sithi asizama ukuliveza udaba sizama ukuthi siliveze emphakathini ngoba asazi sizakala kanjani. Lamaciko athi yanxusa uMasipala uMhlathuze ukuba ungenelele uxazula inkinga yongathembeki kwabahleli balomcimbi owawusebenzisana nabo ukuze begcineke bekhokheleka izimali zabo. So ke ingane mayisuke isiyonile moyicinga ungayitholi uyekhaya kubo nathi sibekela wona kuMasipala njengomzali ukuthi labantu owayebathumile noma babethole ithuba lokuthi benze umcimbi abasasitshela ukuthi kwenzakalani futhi asikhokhelekile sekuphela inyanga ezi4 bebuye bezosinika into engaphelele bephinde bebuye so into egcina isiyenzeka wasekuba khona ukuthi ekupheleni kwaMarch ama payment azongena sawulinda futhi ukuphela kwaMarch kwathi kufika umhla 31 ekseni kwathiwa inamuhla hayi solala ingenile imali wathi kuphela usuku waphinda futhi wabhalwa wathi hayibonali liphela usuku. Amaciko athi ke lesenzo sikhombisa ukungahlonishwa abahleli balomcimbi. Le event le inkathi iqalwa isitshelwa ngayo ilontsha kwaku event okwakumele ilethe ukujabula kuthina because kwakuthiwa kuphuma abantu bangaphandle abantu bala eMhlathuze yonke into about ama artists thina so yonke into izohamba ngendlela yabona yonke into ngendlela sekwenzakala engakhona njengamanje is disappointing. Abahleli balomcimbi bathi ke nakuba bakhokhelwa kumnyango wezemidlalo amaciko namasiko aZulu-Natal imali ukuqala komcimbi kepha akwenelanga njengoba besalindeka imali eqhamuka kuMasipala uMhlathuze okwakuyiwona abebambisene nawo ukuhlela komcimbi wobumnandi ngozibandlela. Sithi nje kuma artists please bear with us once we receive funding sizonkhokhela. Once we have money as a Sunset sizonkhokhela because siyezwa kusekhulator into ethi organizers bomHlathuze Sunset bayidlela imali. People will say whatever that they want because one thing that I know is that hate people. So ngoba nabo bazobhlungu bokuthi abakahola up until now and abayiboni into yokholwa kabuthi miphi but ke we want to give assurance ukuthi nesitho umHlathuze we've engaged with them. We're engaging with the city of uMhlathuze very well. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosi enhle Mthembu eRichards Bay. uMasipala uSendwedwe usingathe ingoma yephasika ngenhloso yokugqugquzela ubumbano phakathi kwezigodi ezahlukahlukene ukukhuza isihlava sodlame emndenini kanye nokuqhakambisa amasiko nokuziphatha okuhle ikakhulukazi entsheni. Le ngoma ke bebanjelwe ekwazini ngaphansi kwesigodi sakwaPhewa. Aphume ngobuningi amalungu omphakathi waSendwedwe ethamela ingoma yephasika okuhloswe ngayo ukuqoqa intsha ingabe uvanzi ukudala ubumbano phakathi kwezigodi ezahlukene nokuqhakambisa amasiko. Inhloso yethu kwengawo sahlala sabuka ukuyiphatha kwentsha ikakhulukazi sibone ingena kakhulu ophuzweni nasengayidakameza sase sibuka ukuthi asiqoqe intsha sifake kulolu hlelo ukuze sivuselele sigqugquzele nangokuyiphatha kahle emphakathini ukuze silwisane nokuthi kungatholakala kunezingane ezidlobongelayo ezithola sehamba ingena imizi yabantu igqekeza zenze konke okungalungile okwenza kungabi khona inhlala kahle emphakathini. Ngeke ngiqamba manga bekukhona impela ukuthi kwesinsikhathi kuye kuhambe uthola igodi ayisahoshelani imoya ngemoya kodwa ke lokhu sithi siqale le mkhankaso wale ngoma hayi umoya munye kuthina sonke.
Lengoma isungulwe ngonyaka u2017 kanti ilokho iqhubeke njalo nokudlondlobala. Ingqephu yesinto eyahlukene ibidla ubhedum amaqembu ali10 aqhuthane amazenze kwasiphuka ke izidindi ngesikhathi ke eqhudelana. Amagoso abololoka izingqinamba abhekene nazo. Inselele sinazo kakhulukazi yizo zokuntuleka kwemali. Ngoba size siphosele umkhandlo waseNdwedwe lokho siphosela kona noma ke singeke sikweye phela nako khona igalo kulibambayo kodwa ngenxa yokungasebenzi kwefathi sithole yona imfaniswano ne transport yokusuka sihambele incimbi njenganale nako kuyashaya emaphaketheni kakhulu ngoba abantu abaningi abasebenzi kugcina sekulaba abanethuba namatohola abacosha kona kugcine sekungena kakhulu kuma budget abo ukuthi kube bona abasilekelelayo ukuthi kugcine ube impumelelo. Siyafisa uma ngaqhamuka osomabhizinisi abangakwazi ukusilekelela kakhulu kuona nokuthi ke sibe nama workshop la sokwazi siqeqeshe kakhulu igenge le eyintsha ngoba thina sayuncela kwabangaphambi kwethu. Sifisa ukuthi ke namhlanje ngoba isikhathi siphila kusona singuquko eziningi so ke intsha yamanje ikholele kutheni into inhle ma bezothola nokufundiswa kahle ngayo bathole nokululekeka labe dinga ukululekwa khona kuze bayibambe ingashabalala. Inkosi yesizwe samaqadi nayo ibiyingxenye yalomcimbi kanti imeka masipala waseNdwedwe idalule izinhlelo abanazo ukuthuthukisa amaqembu abayingxenye yalengoma. Lengoma iyalekelela ikakhulukazi egwemeni indaba yobugebengu indaba yokudakamizwa ngoba laba team nje bedlala la bayajima banesikhathi sokujima ngoba asikho isikhathi sokwenza izinto ezirong. Siyafisa ukunxusa nje abantu abasha njengoba babona ukuthi amaqembu akuyiphela ngokusina kodwa anabalandeli anabantu abavuma ingoma. Laba abantu bagcwele sijabule kakhulu siyafisa kodwa ukuthi abantu abasha bengahambeli kude nalengoma. Sifisa ngonyaka ozayo uma ngabe sisekhona emaofisini lengoma siyithathe siyifake ngaphansi komasipala weLembe ukuze ibe noxhaso akuyinwa lutho la kuyadlalwa kodwa siyafisa ukwalekelela amagosi ikakhulukazi athola iexposure akwazi ukudlala nakwezinye indawo nasemazweni omhlaba ngoba inhloso yethu ukuthi uma ubona lengoma nje obika nje si showcase indwedwe siveze italent laseNdwedwe ngakho ke sesokwazi ukuyilekelela sibambisane neLembe ukuthi ikhule kakhulu ibe ngcono kunalokho. Ngaphandle kokujabulisa umphakathi lengoma iphinde nika ithuba osomabhizinisi bendawo ithuba lokuhweba. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Ake siphinde futhi sihlabenale elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Umongameli wethule olokusiza izisulu zodlame isiloke situse ukwesekwa kanti isabanjwe ngophondo imbokode. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-16.84 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.33 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.47 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingo-$4,675.75 i-ounce kuthwele ongahluziwe ube $109.77 umphongolo. Ake sibhekele ngosini ezemidlalo. Ucaca kwezwe lesine kwazobumba uGroup A wendebe yomhlaba kufana ke nokukhala kwewashi elivusa umqeqeshi wabafana uHugo Bruce osezohlelela into ayaziyo kulezi zinsuku ezingu-68 ezisele ngaphambi kokuqala kumqhudelwano. Maphakathi ke nesonto sihlangene isibalo samazwe azobumba uGroup A kulandela ukungena kwezeshe eyengeze kwiningizimu Afrika, iSouth Korea nosokhaya iMexico. Indebe yomhlaba ka-2026 izoqala ngoJuni 11 eMexico, iseCanada kanjalo nase-United States of America. Amazwe amabili azoqeda phezulu kuGroup A azobeke seyadlulela kwi-last 32 kwazisekelo mqhudelwano uzoqalwa ngamazwe angu-48. Amaqembu esizwe ayishagalombili azoqeda endaweni yesithathu ngezibalo ezingcono nawo ke futhi azothola indawo kwi-last 32. Kusukela ke kuqhathwe amaqoqo ngonyaka owedlule umqeqeshi wabafana uBruce ubelokhu ke eliqagela iqembu lesizwe lesine kwaze kwaba ke ukuthi ke izesha izifaka ke esiqokweni ngeledlule ngokunqoba ke iDenmark esekhahlelwa amapenalty.
Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mondlela zimhlophe ziyaguqa bese iphethe namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuli Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.